Sanibona igama nguzama Sibongo Wamthethwa. Ngineminyaka ewu-24 and ngina 2 years ngishadile. So ngibhalela ekhaya ngoba nginenkinga kahle kahle ngidinga usizo ngenxa yomyeni wami ukuthi kubuye kubhede ngapha yabo. So uma ngishada nomyeni wami bengiyintombi nto, so uyena umuntu ebengimazi ngasedlini esekamereni. So bengiye ngibone ku Facebook yabo ku Ladies House kanje mabexoxa abantu babo ukuthi kwenzakalani, bafika kuvutha undaba bayabakhotha yabo izinto ezikanjalo nje zasebhedeni zokudlalisana. And ngithe mangithi ngiyacomparisha kuyami nomyeni wami kunezinto engahlangani. Mina angikaze nje ngifike eqhaqhazeleni Nkosi yami, ngabe ngiqamba amanga ngizwa ngani. So ngithe ukuganga kancane nami kokhona umuntu wesilisa, hayi ngoba ngihlaphe umyeni wami engasamthandi, kodwa nami bengifisa phela ukuzwa lezi zinto abantu abahlezi bekhuluma ngazo. So lo wesilisa ke kwasho kona ukuthi hayi cha, hayi ushaye khona yabo. So ngiyafisa ke kodwa ukuthi ngithola usizo, ngikwazi ukukhuluma nomyeni wami ukuthi naye hayi ngoba ngingasamfuni noma ngichithile noma mhlawumbe kanjani, ngifuna ukuthi azame ukuphamisa amasokisi nami angenze ngizizwe ngendlela abanye abantu besifazana abazizwa ngayo, ngoba angeke ngize ngimnyeke egcineni, but ngiyafisa ukuthi naye ashintshe indlela nami ngizizwe njengomuntu wesifazane. Sanibonani babukeli emakhaya, igama Uzama Isibongo Kamhlongo sesibuyile futhi nolunye uhlu lohlelo lethu Izithandani enilethelwe iReal TV. Namhlanje sivakashelwe uZama, uzosibekela ngezomjolo. Kuthiwa ziyakhala ke emjolweni ukuthi uyekeni anizwa kodwa anilaleli ke, ingakho sila sizoza ukuthi uZama uzothini kuthina namhlanje, ufuna simsize ngani, ithini inkinga yakhe. Unjani siyakwamukela? Ngiyabonga. Sekunzima ngaleyo ndlela phakamisa isizwe. Ngiyaxolisa ukuthi ngiza nenkinga kodwa ayikulungileke. Siyaphila njani? Siyakwamukela siyaphila njani wena? Ngiyaphila nami, ngiyabonga. Ungamukela. Hayi mina igama nami nguzama. Bizo. Isibongo Wamthethwa, ngineminyaka ewu-24 and ngineminyaka emibili ngishadile. Okay. Ukushada kwami umyeni wami wangithola ngiyintombi nto. So omunye umuntu wesilisa bengakaze ngihlangane naye before. So ngathi mina ngokwazi kwami umuntu wami umyeni wami empideni right. But nginakho ukubona nje kuma social media ko Ladies House abantu bayaxoxa, yazini abakhuluma kanjani ku Ladies House. So bayaxoxa nje ukuthi hayi umuntu wami ngenza lokhu bayaqhaqhazela. Angazi soyiqhaqhazela uma kwenze njani uvutho ndaba. Awaqhaqhazele wena Mina angikaze ngiqhaqhazele but ithusu usufike uvutho ndaba. Okay. So ngalokho njengomuntu wesifazane ke nami ngathi ake ngizame ngizwe ukuthi yini kahle kahle lokuqhaqhazela. So nami ke ngigangile kodwa phela umyeni wami angatholi, kodwa ke ngiye ngaganga ke nami ngoba serious ngaganga nomuntu and ngithe mangizwa indlela ebesenza ngayo ngiyeza ukuthi yabona ke le ndlela le angiyazi uNkulunkulu kulo 2 years engushadile. Ukuthi wona leqhaqhazelisayo. Angiqhaqhazelanga yini ngoba ngiqhaqhazelile? Angiqhaqhazelanga yini, kodwa manje eqhaqhazeleni kwami lo muntu bengamthandi futhi akusiyinto bengifisa ukuyenza ukuthi ngichithele umyeni wami. But ngiyafisa ukuthi naye Nkosi yami angazi ukuthi ngingakhuluma kanjani naye because manje inkinga ngizothi mangimtshela ukuthi sengiqhaqhazelile ngizomtshela kanjani ngoba phela nami ngiyafisa ukuthi angenze ngale ndlela le abanye abantu besifazana abazizwa ngayo ngoba ngiyamthanda Nkosi yami umuntu wami Jesu ngiyamthanda. Ngiyakuzwa. Ngizokubuza nje imibuzo embalwa sisi, especially since uthinta ukuthi ngokubona kwakho beningena nkinga nopartner wakho. Inkinga iqale from i-influence yangaphandle okuyibona ku social media. So kuyayithiwe njengabantu besifazane sijwayele ukuthi kufanele kuhlezi kumuntu wesilisa o initiateayo ucansi, kufanele hlezi siqalo uyena, wena kufanele hlezi enza izinto. Wena yini ngosuke wayeza ama side lakho nje ukuthi ulethe imfudumalo nentshukumalo enkonzweni yasekamereni, ungahlezi ulindela yena ukuthi kube yena owenza okusha olethe okusha, wena yini oseke wayenza? Into engayisho sisi njengoba bengichazelile njengomuntu obengakaze abe umuntu ovanzi when it comes to ama relationship, umuntu wami yena umuntu ebengimazi ngokomzimba yabo. So nami angisiyo umuntu one experience eningi, but ngithe mase ngibuya ke phela ngale kukhona nami engiye ngakuzama yabo. Hayi wachitha she ukuzama usubuya ngale, sengibuya ngale phela ngoba ngibona ukuthi ngale isho ukuthi kuyenziwe ngoba ngale bengikhulekile nale
emlomeni hayi ngiyasaphela phela ukusho camera kodwa bayayazi bona bayenza bayazi so nakhona bengenzisa nje kube right lo onkosi yami anganoma akazizwe noma ekhululekile mhlawumbe akangithembi noma kanjani kodwa angazi kusami awukubona ku wrong ukuthi uqale ukinitiate ushintsho usuphume ngaphandle so uthema ubona ukuthi kubuye kwenziwe kanje nakanje wangaqala wathi ake ngikwenze nami nomuntu wami mhlawumbe kuzokwenzeka sibe right wayokulanda ngaphandle kwaye ma usufuna ukubuya uzokwenza la kwakho angazi ngayichaza kanjani lento ngisho nje ukuthi uqinisile impela ngivedane ngaqala ngalokho kumele ngigcine ngakho ngagcina ngalokho kumele ngiqale ngakho kodwa noma sekwenzekile kanjalo bengifisa ukuthi umuntu wami angenze ngale ndlela lesi engibonile mina entsha ukuthi ikhona ngiyakuzwa usoke wakhuluma naye ngalokho hayi noma ngaqondisanga ngophela umuntu oyiqhinyayo so kwesisikhathi ama conversation kanje awajwa ngathi unenkani futhi enjalo so angiboni ukuthi mangase ngimqondisele nje ngithi baba uvutho ndaba ufike kulona angiboni ukuthi kungaba into ngisazama indlela ukuthi approach azwa njalo uba into engakanani kanjani ngesikhathi mhlawumbe nje ukuthi akafiki uvutho ndaba ujwayele ukuba mhlawumbe mawulinganisa nje into ethi mayibe ngakanani ngokubona kwakho ngoba u2 minutes emncane kakhulu mhlawumbe ngingasho ngithi mhlawumbe asi 5 minutes bese sekuphelile mase sekuphelile before kuze kufike kweessenzweni socansi kusuke kade iyenziwe iforeplay nani noma uyazama yena bandla ukuthi into engibuka kuyena ukuthi akayiniki isikhathi sayo yabo akayiniki isikhathi sokuthi ayidilise ukuthi ungathi uyangiroba usejaha ukuthi sifube right sifike lapha kule part le ukuthi kumele yabo ngiyakuzwa sisi ngiyakuzwa awusabi ukumletha la ekhaya ngoba sizomlanda ukhuluma iqiniso manje ngiyasaba kodwa futhi egcineni ngizosaba kuze kube yini ngaphela umyeni wami ngiyamthanda shadeli naye angifuni ukuthi ngize ngiphindele liphuthe engilenzile ungangokuthi manje emshadweni wami ukuze ngizizwe njengomuntu wesifazane semele njalo ngihlezi ngiphuma ngengaphandle ngiyakuba umuntu wesilisa egcineni setodaya noma ngisaba nje nkosami but setodaya ngiyakuzwa so inkinga ukuthi awufiki uvutho ndaba asike sikhulume ngesitho sakhe ke sona ke lesi senza umsebenzi sona siyakwanelisa right isitho sikhona isitho akusona inkinga isikhathi isikhathi ne-performance ukuthi yabo futhi kumele wenze ngazi ukuthi manje ufuna ukuphuma number 1 abo marathon yabo bengathi uyacompete manje na ngasusuka senzela ukuthi yabo then kuphela kanjani but sengifuna ukwazi ke ngalo okuyena ophumele ngaphandle wayoganga naye yena ke uhluke ngani kulokhu okuthola kubaba kuhluke ngani okokuqala nje isikhathi hayi uyayinika isikhathi uyayinika nje isikhathi ekusukeleni nje bathi foreplay ekusukeleni kuyona kuze kuyiwe lapha uyazinikeza nje isikhathi njengoba ngishilo ukuthi lo wami umyeni 5 minutes nje sesikhavile foreplay sakhava iyona impahla kusho khona okungenziwa kwazi 5 minutes ukuthi cover foreplay nenkonzo angithi iyona nje inkinga yami le ngibhekane nayo ukuthi phambilini u5 minutes mina bengena inkinga nawo kodwa ngithema ngibona ukuthi ezinye izingane la ngaphandle u5 minutes ziyasho nje ukuthi ngiyaganga ayikho nje lento anginiyezayo bese ke usize ke kabhuti lo omunye ke uma uqhathanisa nokababa kuyalingana kuyashiya ku right ngingasho ukuthi yena uthe ukuthi xaxa nca kunobaba ngiyaxolisa ukusmile mangikhuluma ngalento yazi Nkosi yami wakhuzazela phela ungasmile iyona lento engismayilisayo ukuthi kodwa ke phela ke uzongiqhaqhazelisa nobaba ngiyazi kodwa umuntu lo umunye bengeke ngahlekisana naye kancane yena into yakhe ithanda ukuthi ibe enkulu kakhulu kuneyababa ukwenza ukuthi ngijabule ngajabula and then bokuthi isikhathi njengoba ngishilo ukuthi isikhathi iforeplay yakhe nje mhlambe yazi mina bengumuntu wesifazane lo bengihlezi ngikhathala yabo baba nje umethe 5 minutes mhlawumbe meke wathi 6 minutes kancane ngivele ngibona ukuthi hayi ngeke udlala ngami kodwa ngale ngiyibonile ukuthi hayi nami mangase ubaba ame nje impela u30 minutes singawenza 30 minutes singawenza 30 minutes kamnandi futhi ngale ukcomplaina ngale nje ukuzizwa ngikhathele sekube isikhathi ngangane ke uganga nalomunye
Ukuze makuthiwa into emnandi yaphindwa. Ngaya kanye. Okwesibili ngagcina phela ngisafuna ukuconfirm ukuthi mhlambe kusangenzeka yini futhi hayi kwenzeka ngabona ukuthi okay shothi hayi inkinga anginayo ukuthi nje mangase ngizama ukuyilungisa ekhaya ingakhula namhlanje. Siyakuzwa. Nizizoleke babukeli emakhaya uZama ula ngoba umyeni wakhe weminyaka 2 akenzi kahle ekamereni uyajaha uyaphuthuma ungathi khona lokho okuzophela akuphuthumayo angazi noma umhlangano noma yini ukhathele uZama usaze waphumela ngaphandle okuyiphutha elikhulu kakhulu ungafanga ngabe lenza phakathi abantu ababili abahlangene ngokomshado uphumelele ngaphandle usisi weza ukuthi kumnandi lapha waqhaqhazela okukhulu kakhulu uqhaqhazelile ekhaya akaqhaqhazeli kodwa le ngaphandle uqhaqhazela kwaba kabili eqhaqhazela ula uthi ufuna sizokhuluma nomyeni wakhe ngoba uyathanda ukuthi nasekhaya aqhaqhazele somsiza uZama hlala nathi. Ngibingelele kumphathi ohlelo ngibingelele nje nabo bonke abanikazi bohlelo cha nami ngifonele ohlelweni nami kwathiwa ngiphuthume ngize la bathiwa ngifone uDalo bafonelile wathi ucela ukuthi ngiphuthume ngize la ngokuthi ke unkosikazi uManyambo sengiyamhlonipha kakhulu ayingashiya konke engikwenzayo kwaba ukuthi ke sengiphuthuma la ngizolalela ukuthi uDalo ukuthi yini le afuna ukungidlulisela yona. Anginasiqiniseko ukuthi yena afuna ungitshela yona mhlambe uDalo ufuna ukungitshela ukuthi ucela siphinde sishade. Ngingakujabulela phela lokuthi ngifuna ukutshela siphinde sishade ngoba ayikho inkinga engathi khona yabo. Mhlambe ngenzeka ukuthi ufuna senza abantwana uDali ngakujabulela nako lokho futhi ngiyabathanda kakhulu abantwana kuyikona ukuthi phela umuntu uyazama ukuthi ingane phela kuthiwa into evela kuNkulunkulu kodwa nje makuthi mhlawumbe unalo iliso esingalisebenzisa mhlawumbe singalisebenzisa ngoba anginqabile. Siyanibingelela ababukeli emakhaya igama uZama wakamhlongo siyanamukela ohlelweni wethu izithandani enilethelwe iReal TV njengoba nazi ukuthi sikhuluma nezithandani siyasiza nganoma iluphi udaba oluthanda ukuthi lube inkingana abasuke bebhekene nalo sidila nezomjolo umathandana wayesho into encane wathi kwakumathandana wokwenzana wona lona kodwa nifuna ukuyeka nami sibuye ngoZama niyamazi wayekhona la ngeprevious episode yethu ezosicela ukuthi simsize ngodaba abhekene nalo kwakhe la egane khona simfunile ubaba kwakhe saze samthola unathi namhlanje lapha e-studio somchazisa kabanzi ngodaba la kwakhe sihawukelwe bhuti unjani? Siyaphila dadethu. Siyaphila nathi ukahle. Hayi angisolutho. Awusolutho. Angisolutho. Mocabanga mhlambe yini engadala ukuthi unkosikazi wakho ophila naye uhlala naye endlini akulethe kwi-platform efana nale mhlambe yini le yangabe ufuna ukuyikhuluma nawe engakhulumeki manje ninodwa ninobabili ekhaya? Ngoba sengengezwe nje ukuthi uhlelo lethandana. Mina into esenhlizweni yami nento engicabangayo sinenkinga ukuthi sizama ukuthola abantwana. Kodwa sayamthola ngoba sineminyaka 2 nje sishadile bese ngakamthola umntwana. Mhlawumbe ngiyenzeka mhlawumbe umngami ufuna sisizakale ngaleyo nto le iyona into engicabanga ukuthi mhlawumbe iyona into engaze ngithi yinto engahambi kahle endlini. Bathi njengale kwalokho nje nithokozeleni kahle nemama sekhaya. Mina nje nayo mina nje samathenolimo. No njengoba nimzule usehawukele esho ukuthi bamathenolimo izithupha ziyokwayini uZama ukhona namhlanje la ekhaya uzile uzokhuluma nobaba kwakhe sicela asijoyine singapholisi maseko. Zama unjani sisi? Ngiyaphila njani sisi? Ngiyaphila ngajabula ukubona futhi. Ngiyabonga nami. Nangibaba ekhaya singisile namhlanje sesithe ukukhuluma mbijana naye but asichaza ngalutho olubanzi besimamukela nje la ekhaya simtshela ukuthi uwe ongilethela ngoba khona udaba othanda ukuthi nilikhulume nomabili ngizokunika nje inkundla eyakho ukuthi ukhulume naye njengobaba wakho. Ngiyabonga sisi. Hayi inkinga sisi. Sino. Mama unjani? Ngiphila njani? Ngiyajabula. Ngicela ngokubonga ukuthi ukwazile ukuthi mangabe uthola ucingo lokuthi uze la. Wafika. Uyazi ngiyakuthanda ngithi. Awu ngiyazi mfethu. Ngiyakuthanda. Futhi ngiyakuthanda. Ngiyakwazi futhi lokho. Ngiyajabula ngwazi. Yeah, kodwa sina sami nginenkinga nje encane kodwa futhi ebingalungiseka. Yeah, ngalungisela inkinga.
uyazi ukuthi mhla sishada mina nawe ngangiyintombi ntombi. Omunye umuntu wesilisa angimazi. Kodwa nginokuthi mangibuka la ku social media baba ezinye izingane zinokuthola nje uvutho ndaba lokuqhaqhazela mina engalazi engilibona ku social media. Angisho ukuthi khona into wrong ngawe kodwa ngiyafisa nami ukuthi ngizwe phela leyo nto ngoba angazi noma mhlawumbe inkinga ngimina mhlawumbe angikwanelisi ngaleyo ndlela ukuthi uzofike lapho mhlawumbe noma angazi. Bengifisa bengifisa ukuthi ngikhulume nawe hlele phansi sikhulume kodwa manje bengisaba because angazi ukuthi ngizoqala ngakephi. Ngazi noma dadewethu ngizwe kahle yini manje manje ukuthi la kaMakedamu uma Nyambosi uchaza kanjani mhlambe yini umuntu ngathi uthatha kude mhlambe uma ungathi ukungikhanyisela ukuze ngizozwa kahle ngoba manje ngiyezwa ukuthi inkulumo yakhe ngiyizwa kodwa ngingayizwa. Uyizwa kahle. Awuchazele umyeni wakho kabanzi nje ungakhulumi ufiphi unabe nje unabele akuzwe. Uthi uyakuzwa kodwa ukuzwela kude ukuthi uthini. Angazi ngizoyibeka kanjani nje icace njengezinqa zesele. Baba kodwa into engayisho ukuthi ngizizwa sengazi ukuthi awungifikisi mina ukuvutha ndaba. Ngizizwa sengazi ukuthi mangabe siye enkonzweni as much as ngingenaso isipiliyoni kodwa ngizizwe ngazi ukuthi wena baba uyaphuthuma nje ngathi wena wenzela wena wedwa. Mina awunandaba mina ukuthi ngiyafika yini mina ngijabula ngize ngifike phi. La ngithi ngizwe khona engazi ngiyajabula wena ilawo phela khona. Yabona Manyambosi ngiyathuka futhi ngiyashwama. Ngiyathuka impela ngiyashwama. Yabona nje okokuqala ungithusa nginakho konke. Udaba ongibizele lona la. Bengingalindele ukuthi ungabe ungibizela udaba olufana nalolo. Ngoba mhlabanga ukuthi mina endlini mina nawe ayikho into esingayixoxa sixoxa yonke into. Kodwa kuyangithusa uma usuzongibiza kuma-camera kuma-TV kanje. Kuyangithusa impela ukuthi mhlawumbe ngabe mama sengibhube singaleyo ndlela ukuthi akusakhuluma. Cha uma ngizwa kahle. Bengifisa ukutshela baba indawo engalolu daba akazasho ukuthi. Kumina mangabe ngidlala ngawo intombi kanjomani ukuthi kukhona uManyambosi akangitshela khona. Hayi ngalolu daba. Ngingaqala ngakuphi kodwa baba ngihlale phansi nawe ngichazele njengendoda ukuthi awunganelisi ngizothi ngizoqala ngakephi. Phela mina mama uyazi ukuthi thina ngawe nje sabantu abasebancane abathandanayo futhi abayisibonele esihle emphakathini wasemakhaya umphakathini waseThekwini njengoba sabantu abahlala eThekwini sabantu abayisibonele esihle ongale ndlela ukuthi khona abantu ababukela kuthina ongale ndlela ukuthi thina sisibonelo kwabanye abantu nje ayikho into esihlula kuyazi ukuthi noma ngabe yini unokululeka abangani bakho befuna ukushiwo babengani zabo ubatshela ukuthi kuyabekezelwa ubatshela ukuthi kuyakhulumeka nomuntu wesilisa kuyangithusa mina ukuthi njengobusho nje kunjani impela kodwa manje futhi ekubachazeleni abangani bami ekubalulekeni kwami lokho akusho ukuthi mina endlini yami ngijabulile ngale ndlela le abantu bangaphandle ababona ngakhona. Ngiyacabanga ubaba ukuthi usho ukuthi uyakwazi ukubaluleka abanye kodwa awukwazi ukukhuluma naye. So okuphatha kabi baba yikona lokho ukuthi uyakwazi ukukhuluma nabanye abantu bangaphandle aze angenelele einkingeni abasuke benazo ebudlelwaneni babo kodwa la ekhaya akakwenzi lokho. Hayi mina kaze dadewethu akhulume nami ngalo nkinga le akukuningi esike sikukhuluma ukuthinta umndeni wami nomndeni wakhe nje esiyinkinga eziba khona siyakukhuluma kodwa le eyethu nezinye inkinga nje siba nazo njengale nkinga engayiveza ukuthi besifiselela ukuthi njengoba sesinathu ezishadile sithola abantwana kodwa siyazama kungenzeki mhlambe bengitshela ukuthi mina mhlambe lo nkinga leyo le nje uyaqala ukuyibeka kumina ngoba umuntu okhuluma nje even sesondele insuku zokuthi kungenzeka sibe abantu abathola ingane sizama uyangitshela ukuthi ayibaba ingathi insuku seziyasondela ke manje asizame isiqinisi ngendlela odokotela abachaza ngayo kodwa ekukholeleni engikholele kuthena umngama ayikho into engenza ukuthi ikhonto engangifihlela yona manje nje kuyangithusa impela lokho sokwenzeka la kuyangithusa. Ngiyakuzwa zama uyakhala baba uthuthukile sami ngiya-understand ukuthi uthukile kodwa nami ngicela ukucabanga ukuthi ayikho nami indlela ebengizoyisho ngayo ngaphela egcineni umuntu wesilisa ubaba wekhaya
uzozizwa kanjani nje wena umuntu wakho nje kuhlalisa phansi nje ekutshela indaba kanje. Nami ukuzala kwami indaba zami zasekamereni zaziwa umhlaba wonke, abengasiki inhloso yami. Kodwa manje futhi ekugcineni ngiyasaba ukutshela. Iyona tenze ukuthi ngize ngigcine sengithatha isinqumo sokuthi ngize la ekhaya ukuze bakwazi ukuthi bangisize, ngoba nje angifuqi amanga, ngihlulekile. Mina engingathanda ukuthi ngikuveze nento njengoba ngisho ngithi umuntu othukile kakhulu dadewethu, mhlambe nawe futhi ungaba umuntu othukayo, nami nombani mhlambe omunye angathuka. Mina uZama ngimthathe intombi nje ehamba umhlanga egcwele nje, ngamkhetha nje entombini, yonke into yahamba ngendlela kufanele ukuthi ihambe ngakhona. Engithukayo-ke impela ukuthi mhlambe ngendlela engazi ngayo mina nje, nangendlela engikholelwa ngayo, nangendlela abantu abadala abafakazisa ngayo emva kokuthi-ke uZama sekuvela ubufakazi bokuthi ngempela ubeyintombi. Manje nginokuthuka uma ngabe ezothi uZama mina angimfikisi kuvuthondaba ukuthi mhlambe khona la esazi khona ukuthi khona omunye umuntu mhlambe uvuthondaba lo yini, noma mhlambe khona imfundiso aseyitholile engasiyona le yami engimfundise yona. Mhlambe uma engangicacisela lapho ukuthi kukhona into aseyazi nehlukile. Wena ngokwakho baba uthokozile ngendlela nenza ngayo izinto ekamereni? Ayi mina angikaze ngicomplain. Awunasikhala. Ngihlale ngimncoma futhi uyazi ukuthi ngiyancoma ngize ngibonge ngisho sengiphumile sengisemsebenzini ngimfonele ngisho ngithi hayi cha mama hayi awungiphoqa unginikeze isizathu esingenza ukuthi ngithi ngiqalaza umuntu wesifazane. Wanelisekile. Ngihappy mina naye. Ngiyakuzwa. Umzwile umnyeni wakho Zama uyachaza ukuthi udidwa ukuthi lolu vuthondaba okhuluma ngalo ulazelaphi, ngoba ngokwazi kwakhe fanele ngabe wazi lolu lwenu phela olwenziwa yinina, so ulwazi noma i-experience yokuthi kunenye ingxenye noma elinye izinga lovuthondaba yena angafiki kulona, lokho mhlambe ngabe qhamuke kanjani? Ayi mina hayi ukuthi mhlambe khona ilokhuzane isipiliyoni enginaso ngaphandle, cha angizenzi izinto. Kodwa phela nami ngiye ngibone ku-social media phela lapha e-Ladies House bayakhuluma phela, siyakhuluma ngalezi zinto sabantu besifazane, and uma ngizwa wonke umuntu efaka i-story sakhe, bone mina esami story asihlangani nje. Hayi ukuthi khona into engiyenzayo, hayi ukuthi khona ilokhuzane, kodwa nje asihlangani story, asihlangani. Hey, ngabosho dadethu ukuthi umfazi yamazi. Hayi ngabosho ukuthi umuntu yamazi, ngoba mina ngondlela engazi ngayo ngazi ukuthi cha impela right. Mhlambe ikuphi-ke Zama ofisa ukuthi umnyeni wakho akwazi, noma ofisa ukuthi akushintshe, noma ofisa ukuthi akwenze njengoba umlethela? Ngoba uyamuzwa ukuthi akalwi nawe, usalebele ekhale ngokuthi nje uthukile. So yini ofisa ukuthi ayenze ukuze wena ujabule? Ngoba ngesayidi lakhe yena uthokozile, ubazi ukuthi nawe uthokozile futhi. Hayi cha mina angithokozile-ke mina, as much as nebecanga ukuthi ngithokozile, kodwa ekugcineni lokho akuqedi iqiniso lokuthi mina angithokozile ngale ndlela le yena ngimbone ngathi uthokoze ngayo. Ngoba phela yena ngithi uyafika kuvuthondaba, mina lolo ngingalazi, yena uyafika, yena uzongathokozi kanjani? So mina angijabulile baba, mina into engayijabulela nje ukuthi angazi noma mhlawumbe uzothola imbiza noma uzothola ini ukulast nje noma 30 minutes noma 45 minutes. Mina nje la ngifika khona kuvuthondaba ngeke mina ngisamncane-ke sisi, njengoba ngitshela ukuthi ngineminyaka ewu-24 as much as ngishadile, kodwa ngiyokuka nini? Ngokubuka kwakho yini evimba ubaba ukuthi akufikise kuvuthondaba? Ngokubuka nje kwakho yini evimbayo? Ayi angazi sisingabuza yena-ke ukuthi yena wena yini ozwe ngathi iyashoda ukuze ufike kuvuthondaba? Ngoba mhlawumbe babakazi yena ngithi umzulu uthi yena wanelisekile, uthokozile futhi ubazi ukuthi noma bele nithokozile but wena uneside lihlukile kwelakhe, so mhlawumbe umcebise umcathulise ukuthi kushodaphi ngeside lakho, ikuphi la wona kushoda khona wena. Okokuqala nje njengoba sengishilo ukuthi ngikhala ngesikhathi, angeke ngize ngisho ukuthi u2 minutes, kodwa ngingasho futhi ukuthi u2 minutes. Ngapha njengoba ngisho ukuthi yena mangabe sezizwa ukuthi hayi use right,
mina suke sekuphelile ngami. Mina ngifuna anginike isikhathi, angenze ukuthi ngizizwe nami njengomuntu wesifazane. Mina igazi lami lisashisa, ngisamncane kakhulu. As much as yena phela angifuqa amanga, khulile kunami kancane, kodwa akakhulile ngalendlela leyo ukuthi sengaze akhathale ukudlula mina ngihlale nje kanjalo. Fanele ngenze njani kanti kulo mshado shuthi yena impilo soyiphila le 2 minutes. Mhlambe yazi that ngiyoba ngisanga la kokudideka ukuthi mhlambe umngami ngobethu ngo2 minutes. Ukhona nami la esekathola khona ngaphezulu kwa2 minutes ngoba dathethu uma uthi ayilalela lento nawe nje uwena manje manje yes ukuthi usisi umngami ukhuluma indaba ya2 minutes manje ukuthi mhlambe yena angitshela ukuthi sekhona la sazi khona ngoba phela ukuzwa ngabantu akuyona yonke into esizwa ngabantu ekuthiwa emhlabeni into ekhona ngiyenze ukuthi mhlambe yena khona la sazi khona okungcono kunalokho kwami yabo mhlambe uyena kahle into efanele ngoba sesesafika la mhlambe ukuvulelana izifuba ikona okubalekile ukuze mhlambe mawukuthi khona indlela ukuthi silungise inkinga silungise ngoba ngiyayizwa la isho ukuthi ngo2 minutes kodwa manje mhlambe yena usekhona la sethole khona ongaphezulu kwa2 minutes ngoba ngicabanga ukuthi yena into engabe uyayazi fana ngabe wazo nalo 2 minutes mhlambe mangasethiwa lo 2 minutes angisawenzi sekufanele kube ukuthi yena useyathi ukuthi hayi baba usuyithatha futhi lento ukuthi ungenza 2 minutes ngoba phela mina uwazi ukuthi ngo2 minutes mase sekudlula ku2 minutes ufanele athu njengoba nami ngithuka nje ukuthi cha mina bengazi sijabule sinaye mhlambe yena umngami nje ngomoya wesonto angangichazela ukuthi sekukhona la sazi khona ngoba ukuzwa akuyona yonke into ekhulunywa kuma social media ma social network eziqiniso. So ngamanye amazwi baba uzama ungitshela ukuthi usola ukuthi mina ngiyaphinga. Ngiyaphumela ngaphandle ngale nomunye umuntu wesilisa. Yabona mangabe ngithiwa umngami ngisokuthi uyaphinga ngabe lokho ngabe sengikuvezile mina okwami ukubuza anginjoba ungibizela ungibiza ukuthi sizokhuluma mina into engiyenzayo nawe ukubuza phela nami kufanele ukuthi ungitshele nami ngibuze ngoba akusho ukuthi uzotshela mina kuphela fanele nami ngibuze la ngisala khona ukuze sizokwazi njengabantu abashadile siyilungise inkinga makuthi iyalunga. Hayi ngiyakuzwa. Kusama angazi ukuthi ngizoyiqala ngakephi lento. Kodwa Thina ngami uyazi sikhuluma nanoma yini noma ngabe uyiqale ngezantsi wayiqala phakathi nendawo kodwa mina ngizobuza ukuthi baba ukuthi mangichazela angeke uzoyibone wena ngalendlela le mina engizozama ukuthi ngikubekele kahle ngayo ngoba ayisiyona lendlela le ezobukeka ngayo. Kodwa ke ngoba vele ukhona manje manje la uzosilekelela ukuthi mhlambe ngizwe la ngizwa khona. Ngicela baba ungadina bandla kusami. Hayi ngeke ngidine ngabe phela ngabe sengidikuva ngomuntu odinwa uyazi ngabe sengidiniwe lo ishoyo ngoba phela ngithi manje utshela abantu ukuthi ngo2 minutes kodwa ngidiniwe nje. Bengayiqondile ngale ndlela mhlawumbe ukuthi 2 minutes. Hayi kulungile mina ngilalele. Kuwe kwaba nesigama siyenzeka nje abantu emsebenzini ePitoli. Kodwa hayi ukuthi ubhudile ya mhlawumbe khona uthando mhlawumbe phakathi kwethu uyazi ngithanda wena sona sami kodwa nami phela ngingazama ukuthi ngifuna ukuzwa phela ukulokhuzana uqhaqhazela lokho ngoba mina ibingihlupha lento baba angifuni nje uqama amanga ibingihlupha ngokuthi nabangani bami bayaxoxa mina njalo mina ngisala ngikhamisile so ubhudike lona hayi ukuthi mhlawumbe isikhathi eside cha bekuyinto nje encane. So ingakho into encane yini into encane yini manyambosi cha baba ngicela ungangizwa kahle. Cha ngibuza ukuthi mina into encane yini engizama ukusho ukuthi hayi ukuthi ngiyamthanda angimthanda ubhudile yana baba bengifisa ukuzwa nami ukukhathazeka. Yamana ke manje yabo ukuthi inkulumo yakho mina isangibhida namanje isangixaka into encane uqhaqhazela ubhuti mina ngicela ungitshela amanyambosi inkulumo ekuyona eqondile ukuthi cha baba kuhamba 1 no 2 no 3 kwafika la engikwaziyo vele uyazi ukuthi njengoba ngisebenza umsebenzi okugada abantu ngivela ngihlala ekhaya bengisePitoli mangibuyile ekhaya ngikunikeza sonke isikhathi sami enginazo manje ungitshela ngobhuti nalo bhuti angimazi mhlawumbe umfowethu mhlawumbe ubani uma uthi ubhuti kungenza phela usho abafowethu abangilamayo ukuthi hayi ubhuti ngoba phela babizwa ngobhuti manje ngicela ukuthi inkulumo yakho ibeke icace ukuthi ithini. Okay sami ngizoyibeka njengoba injalo. But ngiyacela bala sami ngicela owazi ukuthi
bengaqondile hayi mhlawumbe ukuthi angikuhloniphi umshado wethu hayi ukuthi angikuhloniphi kwawena uyazi thando sami ukuthi ngiyakuthanda kodwa njengoba uhambile mina noma uyibhuti okade ngixhumana naye ku-Facebook sahlangana kwaba ukuthi siyakhiphana ke kodwa sagcina sesilalile naye thando sami ngicela ungayithathi ngaleyo ndlela ngiyacela ngiyakuthanda futhi ngiyafisa ukuthi njengoba ngila ngifisa ukuthi Adelela nizovumelana ukuthi azongitshela ukuthi ulalile iyona la sefunde khona u2 minutes thando sami njengoba sethi mina ngo2 minutes ngicela uzama uku-understand ukuthi hayi ngoba mhlampe ngingahloniphi umshado hayi ngoba ngingahloniphi umshado wethu kodwa manje bengizowenza njani ngoba bengifisa ukuzwa phela nami ngumuntu wesifazane ngimncane hayi ngibukisile ngami umthezwa wabami hayi ngibudlile ngibudayisile ngibuthathile nje umthezwa wami hayi kumele ukuthi ke lalela amanyamboza sizolungisa lento le kanje kuyomela ukuthi ke ubhuti ungixhumanise naye ngimazi ngimtshela ukuthi hayi usenayo umfazi sengiyamotha thando sami ngithanda wena ngicela silungise izinto umuntu wami singaze silahle umshado wa2 minutes ngephutha elilodwa ngephutha ngicela ukuthi ke ungilaleleke amanyamboza manje kaManjumane into engizoyenza ngoba umfazi akuyena owami okababa cha nje umfazi kokababa mina anginayo umfazi ngoba sithatha abafazi siyazi ukuthi ababazali bethu mina into engizoyenza ke ngisabhizi ngisalungisa indaba ka2 minutes ukuthi ifanele ngilungise phela umngamo ukuze ezonela ngizocela ukuthi umngamo abe umuntu oyangasekhaya nje akayofunda nenhlonipho akayofundiswa kabusha ngoba ngenzeka ukuthi mhlambe yimi engenza iphuthu ukuthi ngithi ngibona ingane nekusasa ngenza noma yini ngibona ingane nekusasa nengane ekhuliseke ngendlela eright ekhaya kubo bese ngithi ngicela ukuthi njengomuntu oqotho indoda eqotho ngigcine ibe ngakimina ngithi ngifuna ukuvusa nayo umoya sibe nekusasa nayo kodwa uma sizongitshela ukuthi isilalile sengicela ukuthi ongcono ayofunda nje inhlonipho ekhaya hayi uthi ngiyamxosha noma siyahlukana uyofunda inhlonipho nje ekhaya bamfundisa inhlonipho ekhaya abazali mhlawumbe ngoba vele noma wakho umuntu ohamba isonto akamuse nasesontweni akathola abantu abazomluleka ngayo yonke indlela nami ngibe ngilungisa indaba yami ya2 minutes ngale gcileni ngiyacela silungise izinto baby ngiyacela ngiyazi ukuthi ngenza iphutha ngonile kodwa ngiyacela ukuthi ngicela ungangibuyisele ekhaya ngiyacela ngizothini emphakathini mina ngoba phela ngisamncane sengizokodwa ngifike ngithini baba bazobona nje uma ngizochaza ngithini njengoba sila ivelele ku-TV la bazobona ekhaya kini bayazi manje le ndaba olala beyazi le ndaba ukuthi wena ngiyacela sona sami ngenza noma yini ngiyacela ngenza noma yini manje mbozo uhlulekile kungcono ngoba iqiniso alenziwa nguwena ngoba sesidume thina njengabantu besilisa abathatha izingane zabantu bedlale ngazo yabona ngoba manje usuwenze ngale ndlela owenze ngayo mina ngizokunika nje isikhathi esanele ngingazi ukuthi mhlambe wena uyofika mhlambe isikhathi singakovalwa yini noma uyothi mobuye ukufunda inhlonipho kobe sekukhona umunye okhona yini asazi ngoba phela uyazi ukuthi mina ngeke ngihlale ngingenamfazo uyazi ukuthi umevakashela wena sikhwama mangihamba emsebenzini mengibuya nezimpahla emsebenzini wena ongwashelayo ngizonakekela oba njoba usawufunda inhlonipho wena ekhaya mina ngeke ngiye ekhaya ngifunda inhlonipho ngisazokwashela baby ngisazokuphekela ngisazowenza yonke into oyidingayo mina ngizokwenzela yonke into mfethu lo adeni naye lo bhuti ku Facebook izwa nje hey babusa abanye abafana thatha yena umfana ka Facebook mina mama hayi ngiyaxolisa kakhulu manje mana ngiyaxolisa impela nje ngibongile futhi ukuthi aphumele obala ngoba bengizoloku nginalento ukuthi mina hayi ngi-right kanti nami fanele ngilungise indaba ka2 minutes kodwa yena ebesekhaya uyamuzwa umyeni wakho ukuthi uyoyilungisa indaba yakhe ya2 minutes kodwa manje isolungiseka kabuhlungu ngoba ngiyacela baby ngicela masiphuma la sikhulume yedwa no akakwazi ukuthi ayilungise yedwa ngeke ngikwazi ukuhlala naye ilontuzana mamhlongo nje ngeke ngikwazi ukuhlala naye ngoba uyazi naye ukuthi ngumuntu osebenza njengomuntu osebenza ngabantu ukugada abantu ngumuntu ohlale nezinto ezingekho right ezingaze egcineni kosuku ugcina sekuthiwa sengilimaza umuntu wesifazane kanti bikhona indlela ukuthi yena akaye ekhaya ukuvikela yena nempilo yakhe kubalekile ukuthi akaye ekhaya nami ukuvikeleka impilo yami ngihlale endlini ekhaya kithi nahlala ekhaya kubo bafunda inhlonipho bese yabuya ke se right ukuthi iminyaka yake ufunda inhlonipho mngaki angazi nami iminyaka ngoba phela ngeke ngikwazi ukuthi mina ngithi ngiyamkhipha ekhaya ngokumfazi
awukuyena wami. Ngiyakuzwa Bhuti Thawukele uthi akaphindele ekhaya kubo. Yeah. Ayofunda inhlonipho. Yebo. Mhlambe iziphi ke izinto ezizokwenza ukuthi ubone ukuthi sekulungile seningabuya nilungise niphinde ngoba nayo bengazilela ukuthi nihlukana njengoba nawe futhi ungakasho ukuthi hlukana. Hayi hlukana. Kodwa uthoka manje awumdingi eduze kwakho. Hayi akafunda inhlonipho ekhaya hlukana. Singashawa nayo idlozi phela ukuthi ngixoshe umfazi. Leza nkomo zakithi ezayaphuma zaya kubo engeke zisabuye. Umfazi nje mina ngafunda ukuthi akaxoshwe kodwa akahamba ekhaya ufunda inhlonipho ukuthi iminyaka emingaki. Hayi. Akhona ukuhlukana lokho kodwa ngendlela engacacile ba. Hayi. Ngizwa ukuthi iminyaka emingaki awudaluli. Hayi ngeke dadethu nami kungithathe isikhathi ukuthi phela into efana nale into efanele ukuthi uyilungise kuwena ngaphakathi ngoba njoba ngihleli nje mina la ngibona ngento dayalutho. Kusamele nami mhlambe ngithola abantu abazongiluleka abazongidodisa yabo ukuthi isinqumo sinje kodwa yena yonke le nto ngizobe ngiyenza ngicela ukuthi abe sekhaya uma siphuma nje la ngifonela abafowabo ukuthi abaze nemoto bezomlanda angeke ngisakwazi ukuhlala naye uma ukuthi ke umndeni wami ngoba phela ngenze ngithathe isinqumo la umndeni wami ongijikele lo mndeni wakho ongijikele mina uzophuma ke ngihambe ngohlala ngila ngizohlala khona leyo minyaka engizoyihlala lapho. Kodwa futhi okunye engizokuluntuzana engizokusho ukuthi lokho beyade mina ngimenzela khona angeke ngize ngithi ngoba usasemncane njengoba esasemncane nje ngaze ngamyekisa nesikole ngathi ngicela ukuthi abe umuntu esekhaya ngizomnika nje insipho yokugeza until mhlambe ngize ngithola umunye umuntu ozobe sengibhekene naye ngoba phela naye efanele ukuthi lo muntu wakhe babone babekana kodwa nje why ngingachaza kodwa ukuthi akusiyo umuntu wami uyazi mina ukuthi ngithanda wena angifuni ukuthi sizongihlanganisa naye manyambusi njengoba babesho nje ekhaya usasemncane sho ukuthi babeqinisile that's why nami nginikeza ithuba lesibili ukuthi hambe ekhaya ufunda inhlonipho. Zama sila njengamanje akusona isiphetho obusilindele lesi kuyavela lokho kakhulu. Yini mhlawumbe ufuna ukuyitshela umyeni wakho ngesinqumo sesithathile mhlawumbe nofisa ukwenza wena ukusuka la kuya phambili. Into engifisa nje sisukuthi umyeni wami abuyele kumina. Ngiyazi ukuthi ngilenzile iphutha njengawo wonke umuntu ongalingeka kodwa into engifisayo ukuthi sizame ukulungisa njengoba bese ngishilo inkinga yami mawukuthi kuyenzeka sibuyele sibe yithandani lezi ebesikade sizona ekuqaleni kodwa mawukuthi iyona ndlela afisa ukuthi enze ngayo ayikho inkinga ngiyasihlonipha isinqumo sakhe. Uyazi ukuthi ifoni yami ithinta indlela ngiyithinta ngayo ngabe kubalulile lokho ukuthi lento ayenzile uyenze so ukuthi nami ngiyabheka ngaphandle. Manje akayikho into esho ukuthi mhlambe khona umuntu omunye okambona ukuthi hayibo wazi nganza kangcono ukudlula yena mina sithi ngaba naye ngamukela ukuthi yena usekhona so mhlambe mina iphuthe ngalenza ilelo ukukholela ekuthenini fanele ngithola umuntu wami oclean nje ngimqale yena mhlambe leyo mindset yami fanele ngiyishintshe ke ngibuka amanye amantombazane ngaphandle mhlambe akhona engizowabona noma azongibona nami ngiyamdedela ukuthi akayikhaya ayofunda inhlonipho ngimdedela nje ukuthi ayikhaya. Khona safisa ukusho. Ngifisa ukusho nami ukuthi ngiyakuthanda futhi ngiyafisa ukuthi isinqumo sakho uma ukuthi kuyenzeka mhlawumbe ufike endlini usicabangisise kahle. Ngizimisela ukuthi ngingenza noma yini ukuze ungixolele. Ngimisela ukuthi ngenza noma yini ukutshengisa ukuthi ngiyakuthanda nalento engiyenzile hayi ngoba mhlawumbe bengenza ngamabomu kube yiphutha ebengifisa ukuthi silungise. Ngiyabonga Mayambuzi ngoba uyasho ukuthi ungenza noma yini. Into engicela ungenzele yona ukuthi uhambe ufunda inhlonipho ekhaya angithi njengoba ungithanda wakho uyasho ukuthi ungenza noma yini ukuze kulungise le nkulumo lento lephutho osulenzile mina ngicela uyofunda inhlonipho ekhaya angikuxoshi uma ufuna nje ukufika ukuvakasha lapha ekhaya lethi ngiyekho mina ngoba ngeke ungene ngikhona ngiyabuya ufika nje ungalali futhi uma ufuna futhi ukulala ke mina ngoba ngingekho ngiyobatshela ukuthi ngiyozwa nangicuba ukuthi ufikile ekhaya bese ke ngibatshela ukuthi sebengcinile ngoba into engingafuni ukuyibona nje umcondo wakhe ekhaya cha angifuni ukubona umcondo wakho kuze uthole inhlonipho kuyiyona yona ngoba into engiyibona inhlonipho ekushodelayo. Bhuti akukho mhlawumbe ufisa ukudlulisa
kumkakho ngale kwalokho okuningi osukushilo ukuphindelela before sigoqe uhlelo lwethu. Noma ngabe yini nje mhlawumbe ofisa ukuyidlulisa? Hayi ngifisa ukudlulisa nje ukuthi namhlanje la ekhaya idlozi sis. Yeah. Zama. Awukho ufisa ukudlulisa sesivala. Useshilo ukuthi yena afisa ukudlulisa ukuthi namhlanje ukudingulele ekhaya kini ilokho nje kuphela nakho. Engingakusho nje ukuthi koqanzo qala ngokuthi ngibonke. Ukuthi ngithema ngifika la ekhaya ngizokhala inkinga zami nangamukela noma ngingaphethanga ngale ndlela bengifisa ukuphethe ngayo. Ngoba inhloso yami ukuza la bekuthi ngizoqinisa umshado wami, ngizolungisa amaphutha hayi kuwona. Basi-ke ayikho inkinga ngizokwenza njengesifiso somyeni wami. Ngizoya ekhaya ngiyofuna inhlonipho kodwa ngiyafisa ngiyathemba ngilingelanga ukuthi uzongixolela angithanda ngale ndlela bengithanda ngayo. Nansi sithemba kanjalo. Umzwile bhuti uyafisa futhi uyathemba. Ukuthi mina uzongixolela uphinde umthanda ngendlela obumthanda ngayo. Hayi Khona ufisa ukusho ngalokho? Hayi ngifisa ukusho. Ngifisa ukusho into eyodwa ukuthi ngiyafiselela ukuthi into eyehlele mina ingaphindi ihlele umuntu. Akuyona into emnandi. Hayi angimnandi emoyeni wangempela. Angijabuli nje ngempela ngingazi ukuthi khona ngizokhona nokusebenza. Ngizokwazi ukufocus angimnandi akumnandi kuthiwa udlela umfazi. Udlela umfazi nje. Ngizibona ngendoda nje ngizibona ngiyinqunu manje. Ngiyakuzwa bhuti ngiyakuzwa. Aboke liphethe emakhaya siliphetha ngomoya ophansi kakhulu namhlanje uhlelo lwethu ngomoya onomunyu ebesingawulindele futhi ebesingawufisi ke kodwa ke kuthiwe vele empilweni kwenzeka noma yini ungakulindele kuyenzeka engicabanga ukuthi ilokhu esibhekene nakho noZama ayithole esekubona namhlanje. Siyathemba ukuthi bazokwazi ukuthi balungise izinto benomyeni wakhe ngoba naye uyamuzwa ukuthi akalahleli ithawula uphatheke kambe emoyeni kodwa uthi akamxoshi angeyibuyi inkomo zakubo kodwa akaphindele ekhaya okwamanje akathanda ukuthi ambone. Sinethemba ukuthi bazokwazi ukuthi balungise izinto nathi sizozama ukuthi batholele usizo olungaphezulu kwalolu ebebekade bethi bayazama ukutholela mhlambe isimo sabo sizoshintsha. Niphinde futhi nisilalele nibe nathi ohlelweni lwethu olulandelayo. Izithandani siyanithanda kakhulu.